Lo ngayikhetha-ke inkosi ngokuthi la ngangihlala khona ngangihlala ekhaya. Yabona uma usekhaya nabangani endaweni, ngiyazi ukuthi uma kushaya isikhathi kubizwa isonto. Khona into engangiyenza iphutha. Ngangithi uma ngizophuma ngibiza isonto, ngangiqale ngiqalaze ukuthi akekho nomngani wami ngoba ngangiseduzane kwendlela, akekho nomngani wami ozoqhamuka noma intombi noma umuntu wesimanga. Uma ngithe ngithi sengigqokile umnazaletha oqhamuka umngani wami ngiyangena endlini ngikho umuntu. Uma ngithe ngizogqoka umnazaletha oqhamuka umuntu wesimanga ozodlulela ngakhona ngikhumule. ish Ngangimele leyo msangano wengangikhweza ngaze nganguthatha. Uma ngithe ngiyaqala ngabona umuntu ngimemeze ngisheshise esontweni gulude endlini. sheshela ukuthi ungaze ubone umuntu. Kodwa la ngiyakhona ngiyekutheni kuhamba isikhathi. uNkulunkulu noma uzibona wena ungelutho kodwa kwakuvezela indaba enkulu. Amen. IKhenana lena kiwa khona nje mina uNkulunkulu wangithatha wayongikhombisela kuyo ukuthi isonto ngithi mangilibiza ngilibize kanjani. Amen. Waphuma umhlangano ngangaba namandla lokuphuma umhlangano sengithathwa omunye ubaba wakwaShinga kuba kwashinga ukukhanda amafidi la ngizathu. Sesiyaxoxa nayo sithi wawuyile emhlanganweni la ngiphumelela ngizophumelela yini amasenti ngifisa sethi hayi kulungile asanga. Khumbula kahle kwakuyena kwakumshumayelo wasempumelelweni nomama wakhe nengane encane sangena emotweni sahamba. Mangifika laphaya sehla nje emotweni ngibuka le ndawo kwafika inyembezi ngabona ukuthi akona okokuqala ngifika. Kule nto yami engangiyenza yokubiza isonto ngale ndlela engangilibiza ngayo. Sekuthi-ke singakayi-ke nokwaBushinga ila ngafika khona ngabona akona okokuqala ngangifike mina phambilini isikhathi angazi mhlawumbe 2005, 6, 7, 8 lapho kulapho kodwa. Ufike eKhenani kuseyinkosi uThingo futhi singakayazi nje iKhenani. Hayi iKhenani zingakaziwa kwangakayiwa khona. Wena wafika ngokomoya. Wafika ngokomoya. Oh madoda. Ngifika mina laphaya njengoba ukubone lapha ngaphesheya kuwelwa umfowethu lo kuwele lapha ngaphesheya. Ngangilapha ngaphesheya-ke kunamadokodo emaningi egcwele leya ndawo. Khona ubaba engangihamba naye amehlo awavukanga ambone ukuthi ubani angimazi ukuthi ubani. Kodwa wayengidonsa engidonsela ukuthi angize kobuka la ukuthi isonto libizwa kanjani. Wangithatha wangimisa ngala ngaphesheya ngala kunamadokodo amaningi ngala esayidini leli ila safike sama khona nabasethi angime ngibuke kahle kuzoqhamuka umuntu ozoqhamuka lapho ozobiza isonto. Ngafike nangempela ngami welokhu igcizelele ngibuzisisa ngasethi la umi khona ubona kahle ukuthi nabo ngiyabona. Ngime eduze kwabo kwase kuqhamuka ngokubuka kwami kwakuba bamkhulu uNyamandala. Waqhamuka ehamba ngonyawo ongaze ngimbone umuntu ohamba ngalo lwanyawo. Ngiye ngibabona abantu bebiza isonto mhlambe lwanyawo ngicishe ngifanise nabantu noma mhlawumbe esuke ephethe ehambisa ilati. Wehamba loso silomo ehamba kamnandi weza noma ulokhu engibuza ethi uyabona ngithi nabo ngiyabona. Wasefika eliqhelile nje engaphambili izidokotela walishiya ngemuva waphuma edodeni weza kukhona nje igebhe enkulu esele phakathi wasiyalimemeza isonto esho washo kathathu kodwa wayengakhulumi wayengalibizi ngendlela yethu yesiZulu emqondo nokwafika ukuthi ngathi ulimi lesi-Arab noma yini indlela ayilibiza ngayo kodwa washo wasethi lo baba uzwile wathi baba ngizwile wangibuza kwayo kathathu emva koba lo baba esememezile waphindela emuva. Wasethi-ke isonto limenyezwa kanje hhayi lento oyenzayo wena yokugijima neyokushesha uma ubiza isonto. Ilokho okungenza ngifike nje ngibona kwafika inyembezi kwafika kumina ukuthi
akona okokuqala ngifika la ila ngafundiswa khona ukuthi isonto limenyezwa kanjani. Eyi, zinkulu Mhlawumbe iy'nto. ngibambe lapho. Uza isabatha. Isabatha ngokuzwa kwethu kwathiwa ukushona kwenhlamvu elanga. Ngathi mina kubukeke ngathi ku-wrong. Uzicabangela. Ya, kubukeke ngathi ku-wrong. Ngoba inkosi molalela kwamanye amakhathi. Ngoba sifike sekukhona ilokhu namakhasethi. Ithi mayikhuluma lento, ithi akube khona into ezokugayida njengewashi. Ithi 6 o'clock. Ngale kwa-6 awusawubasile umlilo. Sase sibuka thina sabantu kakhulukazi njengoba sabantu abaphendukile. Ufisa ukuthi kungabi khona nacala linye ozolithola ngesabatha. Sase sibuka ngoba sithi sibuye emisebenzini wafika sekuphekiwe emakhaya. Yini le nenye sezabuya ipheka. Ya. Ngakho sikufanele ukuhlambulukela isabatha wena ulungisele ukuthi indaba yesabatha kuphela manje esele. Okunye futhi kwesabatha baye basebenzisa belungu ngesabatha. Kodwa likhonishwa noma inhlanhla engiye ngibe nayo. Ngiyakithi mangisebenzile kuyisabatha. Bese kufika umuntu ozomnikeza ukuthi angishumayele ekulaleni. Ngishumela ngize ngisuke ispirit. Ngikhuluma ngendaba yesabatha. Ukuthi uma usebenze ngesabatha, imali yangesabatha iyona efika idle yonke le mali oyisebenzise phakathi nesonto. Uzithola ungasenamali kanti idliwe yile yangesabatha usuke wasebenza wena ngesabatha. Ngoba ulalela emthethweni wawuthi umthetho wala ePhakameni. Uma umlungu ekusebenzise ngesabatha wena oyihlunga luma. Kodwa kulezi insuku esesikuzona ukwazi uyihlunga ngoba isuke ifakwe ku-account. Lapha imali mayiza kuwena bongakwazi phambilini kuyihlunga ngoba uyazi alright ngihola lo 70 rand namhlanje naku ku100 rand kusho ukuthi 30 rand ongenile emalini yesabatha uyikhiphe. Kodwa asikhiphe uyisuyifakwe la ebhenki. Futhi benihola ngemvilophi. Ya. Bekungaba lula kube kuholwa ngemvilophi. Maye ngaleyo ndlela ke thole soshumayela njengoba ngishumayela ngitshela abantu ukuthi imali yesabatha ungayisebenzisi mawusebenze ngesabatha imali yangesabatha yena ezofika idle yonke imali ngishumayele ngize ngijuluke ngiyaphapha misuka ho ngishunya isiswanya ngoba mina ngisebenze ngesabatha. Kodwa kufuneka siqaphele nje ukuthi mawuyisabatha azi ukuthi wena izinto ezilungisele ukuthi ezesabatha kwadlula isizwe laphandle. Ngifika nje nikhona isizwe kade idlula isanda kuphenduka yaphenduka kwabe iphenduka namhlanje ayobhabhadiswa kusasa. Ya. Ngiyibona idlula igqokisho elimhlophe. Sengitshela uma wakhe ngithi nabo ufuneka nikwena imbambe lo mfana. Nimkhumbuze okwajwayelene noma bakhe. Nimtshele i-shirt elimhlophe oligqoka ngesabatha. Awubuye ugqoke lenye indlela. Wena ugqoka i-shirt elimhlophe wena elanga yesabatha. Lungile mawuzothenga elinye eceleni ube nomahluko obona ngawo ukuthi leli elesabatha leli lami lokuswenka. Awubuye nje ugqoke lelo shirt wena uthathe enye indlela ngalo elanga yesabatha. Yazi uselapho eshethini lesabatha la sinemqhele inkosi inyanga yezulu yasinika wona. Yasibekela umthetho ukuthi ugqokwaphi. Ngicathi isikhumbuzo yisabatha noma usemgidini umdede noma usohambweni. Manje kusuke kusamukelekile yini mhlambe mawuzogqoka umqhele usececeni lamngani wakho ufake nebhulukwe lakho nje omblaselwa bakho bese uthatha umqhele oya ngawe esabatheni ugqoke lapha. Kubukeka kungamukelekile. Ngiyokhuluma nangeshirt yesabatha ukuthi awugqokele indlela. Kubukeka. Usho ukuthi sengiyingcolisile manje lento ngoba
ngithatha into kaNkulunkulu ngayisebenzisa la kungafanele khona. Ngoba uyibekela ilento ifana isebenzephi. Iyalento efunyanwe yona. Hayi lokuzokwenza. Khona okunye la ngoba lo mbhalo othi abaningi bamisiwe ngemithetho abangazange bayitshele. Leyo mqhele kuhle nicacise bobaba ukuthi ingempela into uShembe methe lento iyosebenza ngesabatha. Akulungile mina ngiyithathe ngibuye ngiye nawo kwenye indawo sengiyingcolisile. Okusho ukuthi fanele ngithole yalapho uma ngifuna ukuyigqoka lapho into. Ngoba khona into esiyandile ubone kiwe ememulweni sekuthatha umqhele kaShembe ufakwe ekhaya. Lo wesabatha athi awufakwe noma uye esidlweni noma usohambweni noma usemgidini noma umdedele. Mina sengiyawuthatha manje ziyenda ziyemula lapha sengifaka umqhele kaShembe. Azange kubalule lokho. Moyibuka ubukeka sowungcolisile. Angazi ke noma nawe uyayizwa umhlambululo lithi awuhlambulula mkhumbulo. Noma ucula ingoma ubese uthi ngoba uthatha ingoma kaShembe ubese ugqoka umNazaretha uyocula lapha epaki. UmNazaretha kushiwo ukuthi ukugqoka epaki. Ugqoka uma kuyimikhosi kaNkulunkulu kuphela. Oqala ngoba uNazaretha mawunikezwa wona kuthiwe le ngubo uzoyigqoka endaweni yokukhonza la kukhonzwa khona kuhlangenwe ngomkhosi kaNkulunkulu. Emva kwaloko uma sekuphele lowo mkhosi uyawuthatha ufole kahle usonge ngendwangu osonga ngayo ufake esikhwameni ngoba kuwona ukuhamba endleleni. Kuwona ukuhamba endleleni. Nakho kunye futhi okade ngibuzwa ngakho ngathi ngizokuthola mhlampe kuningi. Nina niphenduke mhlawumpe uShembe waninika ihawu wathi lokugida wathi niyophatha neshoba. Mhlawumbe-ke phela umuntu akabi khona njalo la kukhona khona inkosi. Mhlawumbe isikuyamemezela inkosi ukuthi seningabuye siyinduku. Khona lezi iy'nduku esey'bhonqwe kahle ezifakwe lento engathi i-feather dust phambili zamabhinca. Esezi-replace ishoba manje. Sekuthi kugidwa manje umuntu uphethe ihawu usephethe nenduku ngala. Kodwa emgidini la mhlampe nako-23 sezikhona lezi zinto. Nala emicimbini kuhlatshelelwa isihlabelelo sikaShembe kuphinde kuphathwe le nduku ishoba lisekho. Mhlampe phela umuntu ugejekile kungenzeka ukuthi wamemezela ubaba mhlampe kwezinye zey'ndawo noma angazi. Amenyezelwanga futhi asithi kuronke. Kuronke. Ngoba uShembe ukunikeze ishoba. Wakunikeza ihawu ukuthi ukugida lo. Akabuyanga wathi manje thatha isagila wena noma yilo ehlotshisiwe. Oqala ngoba kuze kukhulunywa ngokuthi ufike uShembe sivele la kukhona amahawu nembobo. Kwase kushintsha lokho kwathi ihawu akube elincane lomgidi. Ubhoko walithatha walungisa lolu bhoko songadondolozela ngayo uye endaweni kaNkulunkulu noma uye emkhosini kaNkulunkulu okuhamba. Besikade siziphethe zicwijile kwazwa ngazi insizwe emaceceni macishwa amalambu kodwa namhlanje sewumkhosi kaNkulunkulu. Angithi ngikhumbula ukuthi ubhoko lokuqala ngalithenga kumuntu ongesibo uNazaretha. Kodwa kwafika nje kumina sengisethempelini nje lo bhoko nguliphethe kade liphethwe yilwami. Angimazi ukuthi yini engayiphathayo yini engayidlayo. Ngalibamba kanje lelo bhoko ngiqonda kumshumayeli owayekhona ngaleso sikhathi umaphumulo. Ngathi ngicela ngibusisele lo. Wangibusisela ukuthi kulungele manje usobo lalumsebenzi kaNkulunkulu. Luyawusebenza futhi umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba ngikhumbula ngolunye usuku
esake sagula kanye kanye la ekhaya sasahlala lapha phezulu kwasesibhedlela sasiqhuma sobabili ekukhala nami ngikhala kodwa kwafika kumina ukuthi ake ngithathe lolu bhoko likaShembe kuba selibusisiwe manje likaShembe ngagqoka nengubo emhlophe ngase ngikha amanzi ngemaki imaki le yetiye 300 ml uthatha i-drink king size uyithela lapho ifike yanela kusalutho that is a 300 ml ngathatha leyo glass leyo maki ngayi ngisakhumbula nombala wayeyiyelo ngawakha amanzi ngawabeka kanje phansi ngase ngulithatha lolu bhoko esengishaya hlanjululo kuze kube likaShembe ngalifaka phakathi la emanzini ngaguqa ngathi inkosi siyagula manje lokhu ufuku usiphethe sobabili njengoba amakhanda sekuze kwaqhasha ithambo la kunzima uzwa ngathi ikhanda lishaya ngathi kunensimbi phakathi kulo ngathi mengulifaka lo bhoko phakathi la ngulibamba kanje ngesandla ngiguqile ngikulowo gulo njalo uyayazi imaki isitsha se-enamel mangabe siwe phansi sasithi qwa uxebu kupende lathi luphakathi ubhoko lumisiwe kanje ngeve ngulishayile ngulibekile phakathi emanzini kwathi qwa kwaphinda kwathi qwa yasivumo yawami ukuthi angithi amen kuloko kwesithathu ngathi amen ngase ngulikhipha ubhoko ngalibeka ngapha ngawathatha lamazwi ngawahlukanisa phakathi ngoba ngikholelwa mina emanzini ezothi uma wathanda zethi awaphuzo umuntu bese kuba khona enye into esalayo kusho ukuthi wathembi nje ukuthi awasale nje akaphuze wonke umuntu lento aphele khona nokufa kuzophela ngawathatha ngawahlukanisa phakathi ngamnikeza umuntu ngathi akaphuze waphuza waqeda ngase ngithatha namama ngawuphuza waqeda kwasuka ufa kuyena kwaphela kwabuya kwangikhombisa uShembe ukuthi kuyaphuma ngalamazi wakuthatha konke wafaka mina kagula kaphezu kwalokhu kade ngukugula kodwa ngapho ukuthi uShembe uNkulunkulu amen ngapho ukuthi uShembe uNkulunkulu ngoba nanku kwazile ukuphila uyakhombisa ukuthi ngalokhu kwenza kuyaphuma lokufa kodwa nalo lezokubeka khona ukubeka kumina ngase ngijoko inyanga ize lapha ngase ngikuthi inyanga ize lapha shaka